Nani kuphi ngijiva nezipoki, ngishaya i-TikTok challenge nezipoki. Iyaqala kanje lento. After ukuba ne-argument nogogo wami, wavelane nje wangishiya wahamba wayogoqoza ibhodwe lakhe eliskeri, ahlezi aligoqoza aze ajuluke. Mina lapho-ke bafethu ngizizwa ngidronkeka, sengiyayisola ukuthi ngisho lona ugogo ukuthi I wish ukuthi mhlawumbe nami ngasala enkundleni njengabazali bami ngashona ngaleliya langa, hayi ukuthi ngizohlala la emakhaya eLimpopo. Guess what-ke bafethu, ngazume kangimile kanjalo ugogo seloko egoqozile. Hayibo bafethu, ngithi sengiyabona mina, ngibona ngathi ubaba uhleli phansi esihlalweni. Kodwa mangabe ngithi ngiyabuka ubuso bakhe ngathi umlungu. Ngithi baba, uwena loyo? Velane lo muntu agenukele kumina, awele kumina, athi lo muntu take me back. Take me back. Nami ngiyala bafethu ngizama ukulwa, sibangisana nje ungaphezulu kwedesk kade ehleli kulona, mina sengingaphansi. Ngithi ufunani kumina? Athi yena TikTok. Ngisukume bafethu, ngiphunyule, ngibaleke bafethu. Ngicela ukuntshela mengibaleka ngibona omunye umuntu ngathi ufrizile, izombi yakuphi efrizile. Hey, sengiyanyonyoba-ke manje. Mangabe ngithi ngiyanyonyoba, ngibona elinye ikhanda kubhavu ligeza ngamanzi angcolile, liyasmile lolo khanda lapho ebhavini. Ngibaleke bafethu, ngithe mangabe ngibaleka ngabona enye i-truck, ngathi yabona le truck ngizocasha, ngizongena phakathi kuyona ngicashe. Mangabe ngithi ngiyayivula i-truck ayivuleki. Ngibaleke futhi bafethu ngingene kwenye imoto eyisikorokorana, ngifike ngicashe ebhuthini. Awu mangabe sengicashile kuqhamuka esinye isipoki sifike sivula ibhuthi, ngithi nami ngiyazama ukulibamba ngaphakathi, lithi le sipoki TikTok. Ngijime bafethu ngibona enye ibhakhi ngibele phezu kwayo, qhamuka izipoki ezintathu ziphakamisa izandla, TikTok. Ngibaleke, ngithi mengibaleka ngiyithela kwezinye izipoki bafethu, lezi amakhanda agenukile, ezinye yilele phansi kodwa zithi TikTok. Sengiyakhala-ke manje, isho ukuthini-ke lento, kwenzakalani? Ngivelana bafethu ngithi mhlawumbe le zipoki lezi zifuna ukudansa i-TikTok challenge. Ake sivelane siyishaye-ke bafethu i-TikTok challenge asidansanga kanje nezipoki. Izipoki azijabulile, zisho ukuthi we knew it ukuthi you were going to take us back. We knew it ukuthi nje uwena, you are the chosen one. Sajava bafethu kwaze kwasemnyango, ngabona kusa emnyango kukhanya ukuthi ba. Guess what? Ngaphaphama, ngiyaphupha, abazali bami bayaphila. Ayikho nje lento yokuthi basale enkundleni noma bashona ngengozi yemoto. Family, ningakhohlwa ukuthi sithathe incwadi ya grade 12 impi yabomdabu isethunjini sayishintsha sayenza imovie. Mangabe uthisha waka grade 12 uyafisa ukuthi sifike esikoleni sakho, noma mangabe umfundi uyafisa ukuthi uyithenge le ncwadi ukwazi ukuthi uyibukele ku-WhatsApp. Siyatholakala ku-WhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464.